Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kubaba uNsibanda okubingelelayo, Dlalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa. Dumo lonke lungolwakhe. Lumfanele izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Sibonga ukuphila, sibonga ukugcinwa, sibonga ukulondwa isandla sakhe. Namhlanje-ke sizohlangana silalele izwi likaNkulunkulu sizwe ukuthi uNkulunkulu usiphatheleni. Phinde ngidlulise ukubonga kakhulu. Sesifikile ku-6,000. Sesilwa no-100 lo ngaphandle ukuthi ngokuvuma kwenkosi ashaya u-26 March sesifikile ku-61 onke ama-group ebese no-610. 610 emagrupini awu-10, that would be 6,100. Ngiyabonga kakhulu kulabo abalalelayo, kulabo abaletha abantu. Abanye ngiyazi basanda ukufika. Letha abantu, ngiyacela, umqhele wakhe ezulwini. Letha abantu, umqhele wakhe ezulwini. Kune-voice note engayenza, ngiprepare ukuthi isize ikhuthaza abantu, baletha abantu. Uma-ke wena ungenayo, yisho ngikuthumelele lo voice note. Ukuze wazi ukuthi uma uletha abantu nomvuzo ongakanani ezulwini. Kune-voice note futhi echaza kabanzi ngekhaya lezwi. Sizama ukuthi lehle izinga labantu abaphumayo ngokuthi bezwe ukuthi kwenzakalani. Ngoba ilokhu iqhamukile lento yabantu abathi kukhuluma umuntu oyedwa la. Uyedwa umuntu okhulumayo. Manje-ke lento thina sifuna ukushumayela. Yazi ukuthi akekho umuntu ovimba omunye umuntu ukuthi akayoshumayela. Uma uthanda ukushumayela, thandaza phela uNkulunkulu akuthume. Kwese kucaca ukuthi ukuthuma ukuthi uvule igroup, noma uthatha ispeaker uhambe uyoma emgwaqeni, noma ukunikeza ibandla uyalishumayeza. Angeke senze phela into eyodwa efanayo. Manje-ke asikwazi-ke la. Mina ngishayela umthetho akuyona igroup yami ukuthi wathi uNkulunkulu kufanele kungashumayela abantu abaningi ukuze abantu bangadideki. Ngoba ivangeli engiliphethe alifani mhlawumbe naleli lakho. So manje bazodideka abantu. Sebefuna abantu abazovuma kubona izono. Bedidwe abaningi abangenile. Kanti sebezoya mhlawumbe lapho kungafanele khona. So-ke ilihlukile nje le group kunamanye. Ngiyacela ukwamukele lokho. Kodwa futhi ucu uma lungahlangani. Uma hayi uze ukuthi no khona ekhaya la. Ukhululekile ukuthi uphume. Hayi ukhululekile ukuthi uphume. Kwenye phela siyodabuka sikhalele. Ngoba sisazoma phambi kaNkulunkulu ngazo zonke izinto esizenzayo. Hayi sisazoma. Lokho kuyiqiniso nje lingeke lishintshe. Uma sisasebenzisa umoya wakhe, uthi ngiyowubiza umoya wami kumuntu nomuntu. Uma usebenzisa umoya wakhe uzowubiza. Mase ubizile akutshela izinto abeyilindele kuwa wangazenza. Hayi kodwa uma usebenzisa umoya wenye indoda ayikhululeka, iBhayibheli alikubophile. Izwi likaNkulunkulu alisebenzi kuwe. Kodwa uma usebenzisa umoya wakhe, ngiyakudabukela mina. Ngoba phela lisho kahle izwi ukuthi waphefumula umoya wakhe ophilayo. Umuntu wayeseba umphefumulo ophilayo. So ingakho-ke kufanele simkhonze. Ngoba umoya uhlalisa kithi uyanxanela nokunxanela. Umoya uhlalisa kithi unesikhwele. Umoya uhlalisa kithi awufuni sikhonze abanye uNkulunkulu. Mntaka baba, woza kuJesu. Hayi woza kuJesu kuzokusiza lokho. Nawe-ke oletha abantu. Musuvele ubuthe nje. Ubuthe nje ukuthi kobonakala phakathi. Ngoba udalela umuntu inkinga ezinkulu. Cha yenza nje nawe olwakho uvivinye nawe ngendlela yakho udlulise ufake. Ngoba akukwakheli igama elihle ukuphuma kwabantu. Hayi akwakheli igama. Noma ungasho ukuthi ubafakile ubavumile, kodwa akwakheli igama elihle. Hayi akwakheli igama elihle. Wena uyafaka nje esakhe isitsha siyavuza uthela amanzi aphuma ngezansi. Hayi ngeke. Ngeke ngabuza umbuzo akekho ongiphendulayo.
ukuthi ngesikhathi ungena awuqolo ngesikhathi ungenisa umuntu kunesibusiso engisikhulumayo. Uthi kowami umbuzo uma esephuma-ke kwenzakalani ngaleso sibusiso? Ayasigoqa isikhuleko abantu bazothi ngithe kanti vele sengishilo. Asithandaze. Baba wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga ukusithanda kwakho. Ngiyakhuleka ngegama lenkosi uJesu ukuba abantu abangenisiwe ekhaya lezwi bangaphumi. Siyacela Nkosi, mabangaphumi, likhule ikhaya lezwi, ligcwale umhlaba wonke, kugcwale izilimi zonke, kugcwale izizwe zonke. Siyakhuleka Nkulunkulu wethu ukuba ubasize, babusise nalabo abahluphekayo beletha abantu. Basize Nkulunkulu wami ukubapha amasu namaqhinga okuhlola abantu abafanele ukungena nabangafanele, okuhlola abantu obabizile abazohlala. Yebo, abanye siyazi ubabizele ukuthi bazohlatshwa yiva bahambe, uze ukwazi ukubahlulela. Sisizeke Nkosi, sipha amehlo kamoya. Namanje-ke yiba kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele, sisezwa silalela izwi lakho. Ngiyacela Nkosi ukhulume ngomoya wakho oyingcwele, nami ngilalele, ngihlale phansi, ngizwe lokho okushoyo ebandleni ngikwenze, ngoba nami ngisazoma ngalezi iy'ntshumayelo, ngisazoma ngamazwi aphuma emlonyeni wami evela kuwe, ngoba adlule kulo mzimba ngisazophendula. Ngisize-ke Nkosi, ngiyiphile lento oyibeke emlonyeni wami, ngiyenze ngoba ngisazohlulelwa ngayo. Sisize-ke Nkosi, nanti ibandla lakho lingelakho lisekhaya lezwi, nebandla lakho lisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, namabandla akho onke ezindaweni zonke. Basize Nkosi, bahlale kuwe bangasuki, bakhethe kahle, bahlale ezinyaweni zakho, balizwe izwi lakho. Siyabonga. Philisa-ke Nkosi ogulayo njengamanje, noma ngabe ukuphi nendawo, ngithuma izwi lakho ngokweHubo 107:20, othi uthumela izwi lakho libaphilise, libakhulule emathuneni. Noma ubani ogulayo manje makakhululwe, noma ubani okukhwelwa ngamadimoni ngiyawayala ukuba suke, ngithuma umlilo wasezulwini ngegama likaJesu ophilayo. Olalela le nkonzo makakhululwe there and then, olalela le nkonzo egula aphiliswe manje. UJesu Kristu inkosi yethu ngiyacela, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Kumnandi ukukhuluma noNkulunkulu. Okwenza kube mnandi kakhulu ukwazi ukuthi uyangizwa. Uma engizwa uyangiphendula. Uma engiphendula, njengoba ngikhulekela nina kusinda abagulayo, khululeka ababoshiwe. Kodwa what a mighty God we serve. Kwathi angicule ngithi, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve, what a mighty God we serve. Ayasiqhubeka. Sifunda izwi lethu, sikhuluma ngokuphenduka esilitholayo kwizenzo chapter 17 verse 29, 30 and 31. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi uNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Verse 3, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu bonke, ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke, njengokuba umisile usuku aze kwahlulela ngalizwe ngokulunga, ngomuntu ammisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Yazi ithemba esinalo elokuthi uJesu inkosi esiyikhonza yavuka kwabafileyo. Onke lawa amanye awavuki, lokhu afa afile, kodwa lesiyikhonzayo yavuka, yaphila, ihlezi ngakwesokunene sikaBaba. Ithe mayivuka ngosuku lwesithathu, yavuka iphethe ihluthulelo, izikhiye zokufa nezehadesi. That is our Lord, that is our King that we serve, ophethe yonke into. Lithi izwi ukudalwe konke ngaye, kwadalelwa yena,
na. Hayi, ake siye laphaya ezwini lenkosi, Izenzo chapter 2 verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni, bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyokwenza njani na? Izolo besikhuluma ngaleyo ndaba, madoda bazalwane, siyokwenza njani na? Behlatshwe yizwi, ngoba izwi liyamhlaba umuntu. Wahlatshwa yini wena? Noma walandela ama-benefits, noma ingoba wakhulekelwa wasinda, yini wena eyakuletha kuJesu? Angisho ukuthi ku-wrong konke okunye, kodwa bengizibuzela nje ukuthi lakuhlaba kodwa izwi, waphenduka kahle, waziveza iy'thelo zokuphenduka. Sikhulumile-ke izolo ngenye indoda, hayi ikhona le ndoda eyakhuluma amagama afanayo, umgciniziboshwa, kade kucula amadoda amabili, uPaul noSila. Sikhulumile ngendumiso ukuthi wena uma udumisa kwenzakalani. Ngiyafisa-ke ukuthi siyiqhube kancane le ndaba, kwazamazama izisekelo zejele nomhlaba wonke, kwathukululeka iy'bopho. Sithe yona ndumiso efunakalayo, athi uma idumisa umdumise endlini enkonzo, bakhululeka ababoshiwe, abaleka amadimoni makade ekhona. Idevil weshipha isho iphume ihambe, uma ingaphumanga yahamba ikhululeke ngenxa nje yendumiso. Udumisa kanjani wena? Injani yakho indumiso? Iyawenza umsebenzi? Lithize ungazilimazi. Sikhona sonke. Wathi uma ivuka umgciniziboshwa ebona kuvuleka iminyango gengelezi, wathi awusho ukuthi iboshwa seyihambile ngizofa. Wadonsa inkemba, wathi uthi uyayigwaza, wathi uPaul ungazilimazi. Sikhona sonke. Ngigcine ngisho njalo izolo ngithi nawe mntakababa ungazilimazi, ngoba sikhona sonke. Verse 29, wayesebiza ibandla, wagijimela phakathi ethuthumela, waphansi phambi kukaPaul noSila, wabakhiphela ngaphandle, wathi, makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Mhlambe nawe unalo mbuzo. Lo mbuzo ubusisiwe. Lo mbuzo uma ulalelile wakwenza, unempendulo emnandi. Verse 31, bona bathi, kholwa iNkosi uJesu, yikhona uyakusindiswa wena nendlu yakho. Isikhiye sisendodeni, baba ongilalele, kholwa iNkosi uJesu, nendlu yakhe izosindiswa. Ayisindisiwe nje indlu yakho ngoba wena uqinisa ikhanda, uthi kahamba abantu besifazane baya enkonzweni, ney'ngane baya enkonzweni, wena uyilapho. Leli igazi elizobuzwa kuwena, sindiswa ndoda. Yakhala enye indoda, yathi madoda, yathi makhosi, ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe? But kholwa iNkosi uJesu, ikhona uyakusindiswa wena nendlu yakho. Buwazi ukuthi ukhiye wena endlini ekusindisweni kwendlu yakho. Unombuzo lapha kuJoshua, uJoshua uthi, khethani namuhla ukuthi ubani eniyakumkhonza. Ubani eniyakumkhonza? Athi mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Ngiyazibuzela nje, wena nendlu yakho uyamkhonza uJehova na? Wena nendlu yakho uyamkhonza yini uJehova? Khetha namuhla mntakababa. Kakhulu ngikhuluma nobaba okhiye, okuthiwa wena baba ukholwa iNkosi uJesu, khona uzosindiswa wena nendlu yakho. Lungile umama akholwe, kodwa baba uyikhanda lalomuzi. Wena umholi waleli khaya, musukuba semsileni ulandela umama enkonzweni. Akube wena uhamba phambili umama kulandele nabantwana, mhlawumbe sokhona nabazukulu, ngoba igazi lalabantu lizobuzwa kuwena. Lithi kuverse 32, wasebemshumayeza umgciniziboshwa izwi likaNkulunkulu, ngoba izwi lisemqoka, ilona elidala izinto. Njengoba ngithandaza ngishilo lapho kuMahubo 107 verse 20, uthi uNkulunkulu, ngathumela izwi lami ukuba libakhulule emathuneni, libaphilise, ngoba liyaphilisa, liyakhulula izwi likaNkulunkulu. Base bemshumayeza lo, ngoba abantu bengashumayeziwe lo muntu. Lo muntu uhlatshwe indumiso.
noma uhlatshwe umphumela wendumiso. Manje ufuna ukuyibulala abantu ungazibulali isikhona. Kodwa kwasala ukuthi akashunyeziwe. Hayi akashunyeziwe. Base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu. Yena nabo bonke ababesendlini yakhe. Wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku. Wabageza imvimbo. Wabhabhadiswa yena umtinisiboshwa khona lapho kanye nabo bonke abakhe. Yezwa-ke wabhabhadiswa. Wabathatha wabageza imvimbo. Wayesiyabhabhadiswa. Usubhabhadisiwe nje wena. Hayi mina ngiyabuza. Hayi futhi phela mina ngizokutshela iqiniso. Ngeke ngikufihlele. Usubhabhadisiwe yini wena? Ungakuthatha ukukholwa kwakho ukwenzize ngokungafuni ukwenza izwi. Hambe kumfundisi wakho ucela ukubhabhadisa. Hambe ebandleni lakho ucela ukubhabhadiswa. Ngoba uJesu ukhuluma amagama abuhlungu ayiqiniso. Marko chapter 16 verse 15 and 16. Uthi hambani nezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uyakulahlwa. Bazalwane, ukukholwa ungabhabhadisiwe akukwenza usindiswe. Uthi uJesu okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Kubizwa ukuthi ubhabhadise mawusukholwa. Kodwa uma ubhabhadiswa uqala ngokuveza izithelo ezifanele ukuphenduka. Vuma izono zakho bese uyabhabhadiswa. Ngoba ngeke ukusiza ukukholwa ungasindisiwe. Ukukholwa usindisiwe ukuthi ubhabhadiswe. Okholwayo verse 16 Marko 16. Okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa. Kepha ongakholwayo uzolahlwa. Bese mawusukholiwe-ke wasindiswa wabhabhadiswa. Lezi zibonakaliso zobe angeke zikulandele mntaka baba lezi zibonakaliso ungakakhona ungakasindiswa. 2 verse 17. Lezi zibonakaliso zabalandeli abakholwayo. Ngegama lami bazokhipha amadimoni. Bashumayele ngezilimi ezintsha. Verse 18. Baphathe izinyoka. Uyibambe inyoka ngegama likaJesu ingakwenzi lutho. Uphuzo ukubulala, uphuzo upoison. Bakubekela umeqo endleleni, umeqo awusebenzi kumzalwane. Mhlambe ebusuku bebekudwebela egate uma iphuma nje emsebenzini uzovela shayeke phansi, phuma igazi ngamakhala. Ngesikhathi uphuma uhamba, bamile omakhelwane emawindini bakulunguzile. Bafuna ukubona kwenzeka ngoba usuhlupho. Ngoba uhambisani nabo, benza imisebenzi awufiki. So bacabanga ukuthi usho ukuthi ukhona okwenzayo. Bethi mkadeni usezophuma nakusekushaya u7 noma sekushaya u6 itekisi lakhe lizodlula simkadeni. Wena uthi mawuqondana khona vele uMongcwele avusa ichorus. Awuyazi vele ucule. Uvela ucule. Uthi thuna selinqotshiwe. UJesu wamuya phila. Ufike weqe. Sebalekile amadimoni. Sekusela umuthi nje awunalutho. Bamangale. Hambe emsebenzini ubuye uphile zikuhlangabeze izingane ziweqe nazo lo meqo akwenzeki lutho. Ngani na? Ngoba wena ukholiwe inkosi uJesu. Wasuyabhabhadiswa wasindiswa. Protection ekulezi zinto ezenzile. Sikajump ama steps. Kodwa bakithi sekuphela u19 minutes sekufanele ngivale. Bekufanele ngivale ku15 njalo. Sesadlula isikhathi noma ngibamba ngiyeka ziningi izinto engizo-operate-ayo. Mntaka baba, okholwayo abhabhadiswa uyakusindiswa. Asiqedele izibonakaliso. Lezi zibonakaliso zobalandeli abakholwayo ngegama lami bokhipha amadimoni. Bashumayele ngezilimi ezintsha. Baphathe izinyoka. Uma bephuza okubulalayo akusoze kwaba nangozi. Bayakubeka izandla phezulu kwabagulayo basinde. Njalo-ke inkosi sikhulumile kubo yakhushulele ezulwini yahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Kepha bona baphuma bashumayela ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Ngoba uyaliqinisa izwi lakhe
Yabona izinto ezenzeka la ekhaya lezi, uNkulunkulu uyaliqinisa izwi lakhe. Ngiyabonga mina kakhulu ngoba uyasibonisa ngazo zonke iy'ndlela ukuthi ungibizile futhi ungithumile. Okwami ukuthi ngithobeke, okwami ukuthi ngibe yimbongolo egitshelwe, ngimuse lapho efisa ukuya khona. Njengamanje ungigibele, ngimlethile enhlizweni yakho. Uma emnyango uyangqongqotha, uzomvulela na? Hhayi, ufike nami. Ubengigibele, ngamthatha, ngimbekile emnyango wendlu yakho. Uyangqongqotha, uzomvulela. Maye kulowo muntu ongezukumvulela, ngoba lezi iy'ntshumayelo zizobuya ngosuku lokugcina. Masithandaze sikhuleke, sibonge uNkulunkulu wethu uyasithanda. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga izwi lakho, siyabonga inkonzo. Ngiyacela ukuthi uyibusise, ubusise nabalalele. UJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda uyavalelisa, ndlala ifa izulu, ngithi uJesu Kristu inkosi.